Dlungudlungu, ngwalo ngwalo kaMatshobana, dondolo lwamaNdebele, nsingize emnyama yakosuku lwakoKhumalo, wena owazonda ukuthunjwa, wala khona ukufuywa yizizwe, silwane sabhodla senyuka, nyathi eyathobelana lamabhunu, sikhongwane sangena kwachitheka ma-breakfast, mzaca omnyama owashaya izinkomo, washaya lamadoda. Siyakwesaba Thole lamaNdebele, dlungudlungu. Waqina kangaka sikhumba usachukeki kwenzenjani? Sokathini sizwe sinsundu ngamasiko lenhlonipho. Indawo ezazizila izolo sokungenwa ngitsho nangembatata. Ingane zethu sezidlalela enkundleni yamadala. Inhlonipho sekuyinganekwane. Ayekhokhela amakhosi siwakhothamela omama beviyoca benconywa kukuhle kunjeya. Intsha yayimhlonipha wonke umuntu omdala. Lapho izintombi zazinyathela ngokuzethemba zizehlisile. Izinga lazo lobuntombi ligcinakele. Lapho isikhukhukazi esinguMaMzizi esinguMaMjaji sidiyazela egumeni siziqhenya emzini waso. Lapho abafana babeyishaya imvokloklo kusengwa kudliwa amasi aphuma eguleni umcaba uchithwa inyama iphekwa ngomhluzi weyinye. Lapho izinyoni zazihuba amahubo amnandi ehlathini ocigo becacada uhlaza bechelesile amaxoxo egxuma egumeni oxamu bexakekile ngenxa yenjabulo. Lapho isizwe sasiziqhenya ngobuzwe baso. Asibhekeni emuva la esivela khona, kuzovela ukhanya. Waqina kangaka sikhumba usachukeki, kwenzenjani? They're actually degrading our cultures to showing that our cultures actually don't mean anything. Africans need culture.